thetha inkosi yaseBuhleni ngazilizulu. La ukhulumayo uMahlofa ngomezulu eMatikwa ethempelini eMseni. Amen. Bangcwele abahle mangiguqe lapha ngiyabonga ngisaba kodwa ngizobonga uthingo lenkosazana. Kunomuzi engihleli kuwo ongase ngizonqunyelwa kuwona. Idayiso umuntu wathi indawo enhle kangaka ngeke ibithole umuntu ohluphekayo ozokwakha into ebhedayo. Mina ngifuna unike mina zokunika 10,000 ukuze ngakhe into esile la. Waba nolaka umuntu esithenga kendawo esihlasela waze wathi uzosidubula noma afika athela ipetrol wasishise nendlu. Ngeza kulolu thingo lenkosazana abantu abahle ngihleli lapha phambi kwesitezi ngidabukile ngingazi ukuthi intambama kuzokwenzeka kanjani. Ngafike ngabika lathi uthingo lenkosazana ithi ucela uNkulunkulu aqede inhliziyo enomona. Ngasisho lesi silandelo abantu abahle ngase ngihamba kwakuyisonto. Okwathi ngolesibili wafika lo muntu wathi ubaba sukuma sime ngenyawo sayingane zayingekho ngoba wayesethe ukubuya kwami ngizokwenza into ezimbili ukushisa umuzi noma ngidubule. Waphakamisa izandla lo muntu efaka isikhindi wathi wakhuleka wathi bami ngomezulu ngicela umbulele ngingena ngizoxolisa ngize kahle ngayenza intembi ngazodlala ngani badala ni abantu abakhonza isotele elikhulu kangaka. Bantu abahle samdedela wangena wahlala waphamisa izandla noma esesendlini wathi ngizoxolisa ngenzomona. Lo mona washiwa inkosi uthingo lenkosazana. Wathi kufika umuntu noletho oqumbile wathi uzonginika 10,000. Yengabala ukuthi le mali enathenga ngayo 3,000 ngizosala no 7,000. Kodwa ebusuku angilalanga ngicabanga ukuthi lo muntu usebenzisa mina uyena ozonda nina. Waxolisa umuntu kwaphela ngalolu thingo lenkosazana. Namanje ngisahlile ekhaya ngiyacela uNkulunkulu angihlalise njalo. Ngibika Nkosi yamakhosi abantwana bami abasebenzi bathola umsebenzi ukuze bangilekelele sithetha amacala ekhaya. Ngiyayibongela kakhulu nokuba ngiguqe phambi kwesihlalo sobukhosi. Inkosi ibusise nekuzwini.